I knew ukuthi lesi sikhathi sizofika, but I just didn't think it would happen this soon. Mhlawumbe yazibuza ukuthi siphi isikhathi la khona where we have I think contestation noma ukuqhudelana kwenkolo. What do I mean by ukuqhudelana kwenkolo? Meaning izinkolo lezi ezimbili zama-colonizer ezibhubhisa enhla neAfrica ezibhubhisa most African countries. Lezi izinkolo ezimbili ezizimbangi niyazazi ke. I knew ukuthi isikhathi sazo siyofika la khona befika nalabo abanye bezokwenza lokho kwenziwa abanye, ngoba omabili lama group abantu benhlabathi, abantu bedesert nabantu besnow, bobabili ba operate ngendlela efanayo. Bayangena ezweni lakho, bangene beyabantu abayithobile, baqale bakhule, bese mase bekhulile ba convert abantu kwethu inkolo yabo. Basically it's the same system yenakhuza necolonialism. And oftentimes baya compete bobabili. But what I'm trying to get to ngale video ile yokuthi bengazi ukuthi lesi sikhathi sizofika ngoba labayana baya la balandela umnotho ukuthi ungakuphi, nabo futhi slave trade uyalwazi nje udaba laba ama-Arab abelungu nabo versus bona bayi model eyodwa, bayinto eyodwa futhi efanayo, but into ebuhlungu bobabili banyanya lo, bobabili bakompetela ukudla, amandla kalo, igazi likalo nanomhlaba wakhe lo onjengami. La kufika khona ke bobabili laba kuyaye kusuka izimpi. For most countries, in Nigeria kunjalo, I think Mozambique kunjalo. I've seen so many videos akhuluma ngalento, but yazi yini engiphoxile kuyo yonke lento ma South Africans ngingayi nje kude kakhulu noma ngangazi ukuthi lesikhathi sizofika. Yazi ngiphoxwa yini? Ngiphoxwa abantu bakithi bakhuluma indaba yokuthi thina we are a Christian country. Ngiqedela kufinisha. We are a Christian nation thina. Laba bantu bathenga uShell, you understand igarage uShell. There are so many things they are owning right now. I just made a video ngisho ngithi bayamgudluza umlungu, badla imizila yakhe, you understand. Umlungu njalo nayo ikhandelele yonke inkinga, angeneke lapho. But if wena uma kuthiwa kunenkolo entsha ezongena, wena uthi hayi mina ngikhetha le eyomlungu, thina sakhetha umlungu. Ucabanga ukuthi eNigeria akazi izini bebe i-Christian country bona? Ucabanga ukuthi eMozambique akazi bebe i-Christian country? One thing ngalaba ba very radical and abahleki into engathi insi. Yabona lo Shira nje lokhu ndiza la emoyeni. UShira akayihleki into engathi insi. Ngoba akuyona just inkolo leyana, isiko impilo. Ngoba ayikho njoba kuchazela nje ukuthi it's not just a religion, yisiko impilo. You understand le nto, i-culture. Izambatho nakho konke is part of the culture. And uma laba bantu sebengenile sebecontrola big businesses, ayi ukuthi nanokuthi bakuphoqa ukuthi ungene kwinkolo yabo, automatically uyayibonela nawe ukuthi ukuze uphile usurvive kwisystem yabo kufanele ungene kwinkolo yabo. And wena as an African, the best comeback you can have is that hayi mina thina sakhetha noma thina sathatha inkolo yalo yamcindezeli wokuqala, so nje asifuni inkolo yalo ozotake over noma lo ozodla umzila kalo. Failing to claim the highest identity emhlabeni, abantu bokuqala. Failing to claim the highest and the biggest identity emhlabeni, singabantu bokuqala. We are the first men. Usho njalo Thandiswa Mazwayi wathi singabantu bokuqala. Thandiswa Mazwayi usho njalo. You understand? Failing to claim one of the biggest and most precious identities and most highest ranking identities, that we are the first men, we are the original people. We do not need to be religiousized. We do not need any form of religion is beneath us, and beneath us it doesn't even compare to what we are. Thina bantu singabantu bokuqala. We understand? How can ezweni lo baba omkhulu wakho uma abantu kufika abanye abantu abazohlasela ezweni lakho uphike ngokuthi wena hayi mina ngikhetha inkolo leya yana eyasicindezela eqaleni? We understand? Nayo le yaseqaleni nje kwayona ayingenanga kamnandi kuwo.
awuvelanga wavuka wathi hayi ngiyayilahla izinto zakithi ngingena kuye. Abantu bakini bacindezelwa bashawa yafakwa lenkolo kanzima. And when the best comeback is to say sengiyayithanda mina lenkolo and angifuni ukunyangaza naleyo uzoyithanda. You understand? And umbuzo ukuthi makufika futhi a third group of insurgents as or oppress nakhona eventually your generation, when are you going to go back to claim your original identity, your most holy and your most important identity? Singabantu bokuqala. We are indigenous to this land. We understand? We are indigenous of people of this land. Ubhizi ufuna ukuyi-identify under an umbrella of any form of religion. Why would you abandon the highest identity that you have? You are first man. Uthi wena, hayi mina, the best comeback, akoncinga enye comeback babhem. That's what I'm trying to say. I'm not saying you shouldn't be proud of your religion, and I'm not crapping on Christianity in any form, but it's the weakest comeback ukuthi hayi thina we are Christian state, kahleni babhem. Singabantu. Can we say that? Singabantu bokuqala. We are first men. We are melanated beings. We are the original human beings. We are people of this land. Ithina abantu bokuqala kulelizwe ngisho emhlabeni wonke. Sizophaphelwa abantu abasha ngisho in the chronological order yomhlaba basha. They are not even that old. We are older. Sizotshelwa yibona sofundekelwa yibona ngereligion koze kube nini bantu bakithi nifundekelwa lezi zizwe ngereligion. We understand ukuthi usisi wakho mesebenza kulezi zitolo njoba nathi sesizosebenza kulezi inkampani. Are you telling me ukuthi every time there's a new landlord lana kuthina kofanele shintshe identity yethu? And I knew ukuthi this thing was going to happen. And I was planning on making a video ukuthi as we are facing systematic erasure as South Africans, can we go back to our original identity? This is a call for us to have remembrance. This is a call for us to have reverence for our original self. Because awukwazi ukuthi we went from being called, we went from Abrahamic names, Christian names, or Joseph, or Johan, or Ban. Right now, sesibheke kwenye futhi inkolo ngoba nayo izongena babhem. Izongena. If we don't hold on to our authentic original self, izongena. And do you realize ukuthi ke manje sekuyi second erasure? Sekuzolahleka konke ke nje nkosame sake saba nabo. Ba radically ke laba futhi abazongena. Understand leyo nto? Can we do better sizwe sakithi? Reclaim your identity. Buyelani kubuzwe benu. Reclaim your identity, teach your kids or perish. Akukho okuyimfihlo okuyohlala kufihliwe. Sibonge kusince enhle for ukuzivula imicondo, because bengihlala nginembuto ukuthi why these two religions they don't accommodate ama cultures wethu ezabantu abamnyama. Because if ubuka lenkolo yama-Arab, if ungajoyina yona automatically kumele ushiye konke lokunguko as mu-Africa and ujoyine inkolo yabo nama culture wabo nama beliefs wabo, same as Christianity, which means it works perfectly for them. Then what about us abantu abamnyama? Because both of these religions zakhiwa ngegazi, because letinkolo tetimbili leti kuze tisabalale iAfrika yonkana kwaba khona ingadi lechithekako. Even today le nkolo yama-Arab isayicitha ingadi through imithetho yabo lekuthiwa iSharia. But still today sekhona abantu abamnyama labatimbuphuthe who run to these religions, who believes ukuthi akukho uNkulunkulu without lama religions. Because I believe that if kube khona uJesu indodana kaNkulunkulu, mina as umuntu lophila la emhlabeni nami ngindodana kaNkulunkulu, not taking away imisebenzi namandla la uNkulunkulu wawapha uJesu Kristu. Because even yena uJesu Kristu was never a Christian. Kuthiwa ushaywa ubulawe if unga accept inkolo yebelungu. Even today inkolo yama-Arab ungangena kuyo uthi uphume uyophuma ngelibhokisi, because according to umthetho wabo awuvumelekile ukuthi ushiye inkolo yabo. According to inkolo yabo kumele ubulawe uma ushiya umthetho wabo, ushiya inkolo yabo. So inkolo yamaKristu nayo yangena kanjalo, just that kulomhlaba losiphila kuwo namuhla they are relaxed, and then inkolo yama-Arab is taking that advantage. They are working on taking over, and if we don't wake up as
abantu abamnyama we lose everything. Thank you for watching, guys. Please tell me what you think on the comment section below. See you on the next one. Danko.